أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ungaxubi iqiniso namanga. Ungalifihli iqiniso noma uligubezele ulazi. Ngalamazwi-ke ngithi ngicela ukubingelela ngithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube kini nonke nina enizobe nibukele le video engithemba ukuthi kungenzeka mhlawumbe kube khona enikuxoshayo kuyo. Nezibusiso zikaMdali nomusa wakhe ube phezu kwenu. Univula amehlo, univula ingqondo njengoba nami wangivula. Namhlanje ngifuna ukutshela abantu ukuthi kungani ngathatha le nkolo le namhlanje nina abantu bakithi enithi inkolo yamakula noma inkolo yamandiya noma inkolo yobusulumane. Mina ngikhule ngingumKristu. Ngizalwa amaKristu, baba umKristu, umama umKristu. Kodwa ngithe mangikhula ngiqala ngibhekisisa ukwenza kwamaKristu, ngibheka izimfundiso zobuKristu, ngabona ukuthi ayikhona. Lokhu mina engikufunda embhalweni ngokwashiwo uKristu nokwenza kwamaKristu izinto ezimbili ezingahlangani, amanzi nooyela. Kwakhoza ukuthi manje sekufaneleke manje ngifune iqiniso. Ngathi ngiyavula iBhayibheli ngathola incwadi kaJohane 8 kuverse 32 ethi niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Ngaqala ngabona ukuthi kusho ukuthi kukhona esifihlele kona mayelana neqiniso leli esingalazi okufanele lisikhulule. Ngaqala ngafuna iqiniso. Ngathola ukuthi ubuKristu busifundisa ngokuthathu bukaNkulunkulu. Kodwa mangifunda eBhayibhelini sithola bonke abaprofeti noma izithunywa zikaNkulunkulu zifundisa ngobunye bukaNkulunkulu. Zaqala ke manje izimpendulo zabuya ukuthi iIslam iyona yodwa inkolo efundisa ngobunye bukaNkulunkulu. Yingakho ke ngiyisulumane namhlanje noma ngiyimuslim namhlanje ngoba umbhalo ngithemba mangifunda wangifundisa ngobunye bukaNkulunkulu, wangifundisa ngobuprofeti bukaJesu, hayi ngobuNkulunkulu bukaYeshua, lo namhlanje esenimbiza ngoJesu. Yingakho ke ngiyisulumane namhlanje. Ngoba ngitholile ukuthi ubuKristu buyangilahla, abunginiki lento le engiyifunayo. Angeke ngithi ngifuna mina ukuba senjabulweni ngelanga lokwahlulelwa bese ngiba nabanye onkulunkulu ngaphandle kukaMdala weinsuku, ngaphandle kukaMvelinqangi, ngaphandle kukaMenzi weinto zonke. Akukho lapho iBhayibheli engilifunde khona ngathola izwi elilodwa lapho uJesu noma uYeshua ethi mina nginguNkulunkulu, noma mina ngingomunye wobuthathu bukaNkulunkulu, noma mina ngiyosibili ebuthathwini bukaNkulunkulu. Ngakho ke khonzani mina, nidumise mina. Yingakho ngabuyeka ubuKristu, yingakho ngiyisulumane namhlanje, yingakho ngiyimuslim namhlanje, yingakho ngingozithobayo ngaphansi kwentando kaNkulunkulu, yingakho ngizehlisa, yingakho ngithi wonke umzimba wami wadalelwa into eyodwa, ukuzithoba ngaphansi kwentando kaNkulunkulu. Izandla zami zadalelwa ukuphakamisela phezulu ngicele kuMdali wami. Amehlo ami adalela ukuthi ngibone izinto ezinhle ngenze okuhle ngaso sonke isikhathi. Amadolo ami adalela ukuthi ngiguqe ngiguqele uMdali yena yedwa. Ukhalo lwami lwadalela ukuthi ngigobele uMdali yena yedwa. Ubuso bami badalela ukuthi ngikhothamele uMdali yena yedwa. Ngakho ke yingakho ngiyimuslim namhlanje, ngoba le nkolo le yobuIslam iyona eyaphendula zonke imibuzo enganginayo, yangifaka ukukhanyeni, yangivula amehlo, yangivula ingqondo. Yingakho ke namhlanje ngiyimuslim. Ngathi uNkulunkulu angasipha amandla, asivule amehlo, asivule ingqondo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.